Engane zakwethu sikhulume ngendaba enkulu, indaba yokuphakamiswa kwenzunza. Masoxhumanisa nenzunza sikudinga ukuthi uzohlala lapha esigodlweni for isonto elilodwa. Kune-list ofika nayo, kunezinto ofanele ufike nazo. Mase siyahamba siyolwandle ebusuku ngo-12 o'clock. Mawunenzunza yasolwandle, mawunenzunza yasemfuleni sikise emfuleni, mawunenzunza yasezibeni sikise ezibeni. Sabe sokuphakamisela lenzunza yakho sikuxhumanise nayo, uhambe uyenzela umnikelo. Kodwa fanele ukuhlala isonto elilodwa, udle umuthi, ukuphalaze, ugeze, uziprepare for ukuya endaweni yemfihlakalo yempilo yakho. Abanemgede laba bahamba ngobulozi bayeza nabo, siyabathatha sihambe siye emgedeni. Mgede wethu siyahamba for 2 days yodla impande. Mgede usebenzisayo use-Free State. So ke siyahamba for 2 days. 2 days siyahamba siyolala emgedeni, siyodla impande, siyophahla izibeni, siyophahla empophomeni, siyophahla emgedeni. Sicela amakhosi aphezulu, sicele amadoda emfihlakalo, sicele amadoda enhlanhla, sicele amadoda empi. Sikwakheleke into yakho mase ke kuyaphakanywa. Mase kuba nesigodlo ke ngane zakwethu. Lesi sigodlo kufanele kube nesigodlo esinye ngaphakathi. Sikufundise ukuthi umuntu omlozi umlapha kanjani, nokuthi umlozi wenza njani. Umlozi ubona udilika uze kuwe.